Namhlanje emini yantambama ngibeka umthandazo omkhulu kuMvelinqangi uNkulunkulu umninimandla wonke. Ngibonga imizamo nokunikezwa amandla okuqhubekela phambili nempilo. Ngithandazela izitha zami. Jehova, gcina izitha zami. Sitha sami, ungadlali ngezinyembezi ngoba zinomsebenzi wazo. Zivumele zigobhoze kuwe ngaphakathi ngoba isikhathi mase sifikile mase ngiye ngaqaphela ukuthi kumele ngibhekane nesitha sami sengiqedile lemsebenzi le eniyibonayo yilapho-ke kuzofanele ngigile nezitha zami gcinani izinyembezi lezo zizosebenza azakheke njengenkomo ehlisayo amen.